Ungahlakanipha kodwa ungenayo inhlakanipho kaJehova. Ningahlangana kodwa ningenayo inhlanganyelo noJehova. That's our biggest issue in these days. Bahlangene abantu kodwa uJehova bambizi, uJehova bamazi, uJehova akabazi. So angifuni mina sihlangane kodwa sibe spiritually empty. Kuthiwe sihlakaniphile kodwa wa spiritually empty. Umuntu olahle indawo yakhe kamoya uyolahlekelwa indawo yakhe emhlabeni. Ngoba yonke into ibona kulomhlaba yakhiwa kamoya kuqala before ivele ngapha. So kamoya bakwehlulekisa, bazokwehlulekisa nangapha in the name of Jesus. Some of you are successful but inside here you are collapsing. Sihamba nawe nje la Nkosi yami, uyazwa ukuthi uyisigwili sendawo, uyazwa ukuthi unemali kodwa la ngaphakathi uya collapsing. Uyaziwa ukuthi wena Nkosi yami umshado wakho wahamba kahle kodwa ngaphakathi uya collapsing. Uyaphasa nasesikolweni kodwa ngaphakathi uya collapsing because the anchor of this body is the spirit. Moya wakho mawulahlekelene noJehova, I'm telling you, uyafana nje nomhlango semanzini noma umhlango semfuleni. Mina ke namhlanje we want to anchor you in Christ. Moya wakho uyogwaliswa namhlanje, ingqondo yakho iyogwaliswa namhlanje, ikhaya lakho liyogwaliswa namhlanje. Somebody shout, fill me up Jesus until I overflow. What I love about Jesus ukuthi uyanibiza uthi buyani. Akanendaba ukuthi unani ke ungahlala phansi, akanendaba ukuthi unani. Weni nina nonke esenikhathelwe nani futhi nina enisindwayo, athi wozani kimi mina Jehova ngiyonithula imithwalo. Le joko ozithwelele lona uJehova ngalisotha, le nkinga obhekane nayo uJehova ngayisotha, lento oyibiza ngenkila beyitheka uJehova angayisotha, lento othi wena ngeke isothe bakutsheleni abodoktor bathi lento le ngeke isotheke. Ah, ukhona omkhulu kunabodokotela basemhlabeni, igama lakhe uJesu, igama lakhe ubani? You see now, when we say to people, return to God, people think, Brother Nea, sisuke sibabizela ukuthi beze esontweni. When we say to people, return to God, they come back to church, which is good, but it's not enough. Coming to church is not enough. Our message ayikapheleliswa ngokuthi wena ubuyile esontweni. The entirety of our message ibonakaliswa mase kwenzeka na into naya when you are aligned with God. Ukugcwaliseka kokubuyiswa kwakho kuNkulunkulu noma kokubuyela kwakho kuNkulunkulu sikubona ngealignment. Sikubona ukuthi awuzi nje esontweni kodwa uhambisana nathi, ubambe lento yasezulwini, umunye noJehova, usebenzisana noJehova. Hayi kuphela kusebenzisana nabantu besonto, usebenzisana nobani? NoJehova, uze ube isisebenzi sabani? SaJehova. So the first dimension now yokubuya kwakho siyibona nge-alignment. You cannot be aligned unless you are in the right space. Abanamakari laba bakutshela mawufuna ukwenza alignment awuyenzi la stradini, kunendawo la uyakhona la kubhizwe laba babhizi khona ngamavili, kunabo Dunlop eWitbank, kunabo Wheelwise. Ufike le moto uyifaka emshinini, bayicheck, bayifaka ukuthi le moto le yi-Mazda noma i-BMW, bese bafaka i-alignment ehambisana nalo hlobo lwemoto yakho. Abekho abantu bamna kodwa ngiyokhuluma nana nalo hlobo lwemoto yakho, bangene ngaphansi kwale moto abayaziyo ukuthi ufuna ime njani, nomshini nencwadi obatshela ukuthi inamba ze-alignment right nazi for this particular car, ukuze esontweni ukusiza ukuthi utholakale ukuthi wena usima kanjani, ubani according to God, bese sikutholela according to the book ukuthi abanjengawe balungiswa kanjani, balungela ukuhlala kuphi, bahlala kanjani, bese ke once you are aligned, the anointing is released. Ugobo alwehli ungekho aligned. Abekho abantu bamnandi. Lithi uJesu wabathola kodwa wathi ngilandeleni. Ngemva kokuthi bamlandele isikhathi eside wathi namhlanje I give you power. Akazange nje athi adibana nabo wabanikeza amandla. The first time adibana nabo wathi, "Follow me, I will make you fishers of men. Follow me." You see now, alignment now, ukubuyela kwakho asisho ukuthi siyokubeka esikhundleni. Unesikhundla emphakathini, kodwa enkundleni kaJehova kungenzeka usemsileni. Uyinhloko emphakathini, kodwa la kaJehova, if you are not aligned, silinde anointing. I wish I can help my people here. Masubuyile uba aligned, bese uba budedela ugqobo. Yilo gqobo alidedela phezu kwempilo yakho olusitshelayo ukuthi ufakwaphi. Sakufaka ngokubuka kwethu, sokufaka endaweni wrong, but once you are anointed, siyazi ukuthi u-anointelwe ina. He anointed some to be prophets, he called some to be pastors, he called some to be even good in business. Ugqoba kusilokuwisa abantu kuphela, ugqoba kusilokuhlasela amadimoni kuphela. You can be anointed to be a lecturer, you can be anointed to be a teacher, you can be anointed to be a business person, you can be anointed to be an engineer, you can be anointed to be a politician. You can be anointed while you are fitting in God, you are also fitting and fixing the country on the other side. Angazi ngikhuluma nobani la wabuyelana noJehova ewusebenzela kamele usebenze khona. Ayabekho ngapha, kuye ngapha, wabuyelana noJehova, uyofakwa endaweni yakho in the name of identity. Awuyokungichaza ukuthi once you are aligned in the letter of Jehovah, ubeka naka bathi anointing. It is the anointing that keeps you pure, not the preaching. The preaching guides you and gives you a template, so isithombe sokuthi umuntu opure according to God uphila kanjani. Ngiyalizwa mo noma uwumuntu onjani, but then it is the anointing that helps you and keeps you pure. Ugqobo olusenza ukuthi sihlale sihlanzekile according to God. Ngakho kuthiwa ngegazi lakhe izono zathethelelwa, but uMoya oNgcwele lithi niyothi manimemukela, he will be the one judging sin inside of you. Moya oNgcwele onifundisa iqiniso, anibonisa indlela. Once the Holy Spirit comes upon you, awukhulumi ngama-tongues kuphela. Lo Moya oNgcwele uthi ngehlela phezu kwakho, you can speak in tongues, but into emqoka, he keeps you pure. Once you are pure, you can be used by God in every level, in every. Masithi ubeka Jehova, suke sithi le ndlela yakho iyaqhubeka from purity to a level of identity. Funa uzazi ke manje ukuthi ubani. Ungabi pure kuphela bese awusazazi ukuthi ubani. Once you are pure, God will remind you who you are. Nguthatha kule journey manje ngoba ungaphamisa isandla uze ngaphambili, uqhubeke umbulazi, uqhubeke ulahleke, so ulandela ngoba le ndawo uyazi ukuthi hamba kanjani. After i-purity, into engichaza ngoJehova, indaba esoyifaka i-identity, uyakukhumbuza ukuthi ubani. "Jakobe, ngiyakwazi, ngikubize ngegama, and I've called you to be my servant." Yazi ukuthi ubaba ukubiza ngani? Ngegama. You then identify with the people of heaven, bese uyazibona ukuthi hayi man, angeke ngikhona ukuhlala etavern ngoba sengumntana kaNkulunkulu. My identity ayisangivumeli ukuthi ngihlale la. Abekho abantu bamlanda sekuba ile ID yakho ekutshelayo ukuthi a so i-foreigner kule ndawo le. Akekho ngapha, angibe ngapha. Your ID tells you that ukuthi uze ngiyengale, I need a passport. Kungani ngewelele esonweni? Kahle kahle akamele ngangiyona nangihamba la kunesono khona. My body tells me, nalabantu engihlangana nabo, imimoya yabo iyangitshela ukuthi onjengawe akameli ngabula, because the identity now is the identity of heaven. Lapho sowuhamba nawa nesithombe sasezulwini, so uyafana ncamashi nabantu basezulwini. Nakuthi uma uhleli nezangoma zisilingeke, nakuthi uhleli nabantu abagangayo, bathi wena uzongijaja lento ngangiyakutshela uzongija. Awukasho wena ukuthi uzongijaja, but your identity is already a judgment and a standard to those who have not received Christ. We are children of the light, we carry revelation, we carry power. Nasivela khona namadimoni ayazi ukuthi bantwana bakaNkulunkulu sebanyathele kule ndawo. Azange sodwa namhlanje, siphethe nesikhumbuzo ukuthi akumanga nje bafane enibaziyo, kumizulu qobo lwabo. Akayina mante sakia. Umebantu basezulwini abahlengwa nangegazi. Awumemeza I know who I am. That's your identity now. So that's another dimension now. Then it takes you to what we call identity. Then that is when you are bold enough to tell people, "I'm a child of God." Anandaba ukuthi abanye benzani emasontweni, but mina I'm a child of God. Anandaba ukuthi abantu bala ngisonta khona wena ubabone benzani, kodwa mina I'm a child of God. Mina ngumntwana kaNkulunkulu. When you know that you are a citizen of heaven, kunezinto owazi kahle ukuthi ezakho. Okunye awusakuthandazela because you are a citizen of heaven. You just wait for heaven to deliver. Angazi ngikhuluma nobani la. Ungumntwana kaJehova, get ready to receive even answered prayers this season in the name of. And then now masuzazi ukuthi ubani, uyazi uJehova bese wenzani, Constance? Ulungisa umlilo. Wahamba nabo, abatshela, ababonisa ukuthi babobani, kodwa lithi ngosuku lwePentecost walungisa ifire. Lithi bahlangene, watch this now, bazazi ukuthi bangobani, bazi ukuthi benzani, bazi ukuthi kudunyiswa bani, futhi bazi ukuthi udunyiswa njani. Lithi bemoya munye, bandawonye futhi bamoya munye. Lithi iBhayibheli kwase kuzwakala umsindo, kwabonakala inkehlenkhehle. Akagcobani ngama-ice cube uJehova wakho. Akabekho ngapha, kuye ngapha. Akagcobani ngamanzi asempopomela owami uJehova. Once you know who you are, he will baptize you with fire. Once wazazi ukuthi ubani kuye, he will baptize you with fire. Ngabo sithandazela abantu baphile. Ah, asithwalanga, abekho laba, asithwalanga. Siyazi ukuthi nazi inyanga ukuthi yizo ezilapha abantu. Ah, asithwalanga. Once we realize ukuthi sibobani in Christ, he gave us fire. Mlilo kaJehova uyaqothuka. Mlilo kaJehova, siphethe wona namhlanje, siphethe wona namhlanje. Sifo sakho siyasha, simo sakho siyalalela. Uma sekhona omdala wezinhlungu wesisuko, nasiphi na isimo siyalalela, siyalalela, siyalalela. Ubese uphatha umlilo, uthi usihlabelele ekuseni, uze umuntu athi, "Yazini wena mfana, wena ngiyamkanuka, yazini wena ngiyamkanuka." Uma kuthiwa mase ngihlabelana phansi khona into emhlabayo. The spirit of the Lord is shaking the demons. Ithi, "For he gives us power against evil spirit." Wasinikeza amandla kube siphambane nabomoya. Luka 10 verse number 19 uthi usinikeza amandla okunyathela phezu kwabofezela noma engayini ebephambi kwakho. The devil is a liar. God today will baptize you with the fire. They will pay, they will pay. Abethu abantu, ngithi mina indumba ebamba umndeni wakho iyosha namhlanje. Ngithi mina i-altar ebamba umndeni wakho iyosha namhlanje. Somebody shout fire. Ngeza umlilo, uzihambela nomlilo. Lizethi iBhayibheli lapho bathandaza khona, Acts chapter number 4, le ndawo yashake. Le ndawo yasenza njani? Yashake. Why shake le ndawo? Ingani ngoba sebanomlilo kaJehova. Ngeke kube nomlilo kungezwakala, ngeke kube nomlilo kunini ubanda. Bahlekisa ngawe, bahlekisa ngomuzi wakho, bekangazi uSathana uzala. Sathane uyawusaba umlilo, beyangazi uzala. The Lord is releasing fire from above. Somebody shout, "Baptize me, Jesus." Shout again, "Baptize me, Jesus." That's God. Nakokunye mase uJehova dedela umlilo phezulu kwakho, bese activate kana sphere sepurpose. Thina siyazi senzani, nobani, nini, kanjani. Mina ngiyazi ngidingeka kuphi. Oh, mina noma ungi-invite, mangabe uJehova angashongo angini. Noma ngithembisa imali engaka, kodwa mangazi ukuthi uJehova akasho kwa, I know my purpose. Umuntu ongayazi indaba yakhe, abantu bahlekisa ngayo. Okudonsa bakuyisele, bakuyisele. You don't know your purpose. Ngeke kube nomlilo ungayazi ipurpose yakho. You don't know your what? Your purpose. So Jehova ukufaka nje kupurpose yakho, uyazi injongo yempilo yakho ukuthi mina emhlabeni ngizele nakho. Azana ndaba ukuthi abantu bahamba ngama-Lamborghini, abantu bahamba ngamakara amakhulu, angisalimali ngoba ngiyayazi ipurpose yami. Mina ngakufeza lokho angilethele kona nake engikuzele emhlabeni. Ngithi sengikulwile ukukho ukulwa okuhle kokukholwa, sengiliqedile futhi nebanga la. I have finished what God has given unto me. Ngiqedele lento uJehova akunikeze yona. But you will never know. You will search after people, seek after prophets. "Man of God, prophesy me. Prophesy me, man of God. Why am I here?" The fire shows you your field. It is the fire. Bible lithi kwakune pillar of fire ihamba phambi kwabo. Ithi baphume eGibhithe bebangazi ukuthi baya kuphi, kodwa kwakune pillar of fire ihamba phambi kwa, ayikazi yabafaka kwenye indlela. I-GPS niyibona manje, yayikhona kudala. Ukuthi le dimension ye GPS eyayile ngesikhathi saboMose yayilunga emafonini wena, ngoba i-GPS yasezulwini yayingumlilo ohamba ngaphambi kwabo. Lithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu sekabona ukuthi nanka amaGibhithe sekabafika, wathatha umlilo ngaphambili, wawususa ngaphambili, wawuyisa ngemva. Baya phambili, kukhanya le, kukhanya le. Angazi ngikhuluma noba kuzokhanya nasempilweni yakho. My God will direct you to your purpose. My God will direct you to your purpose. My God will direct you to your... Watch this now. Now, level ebengikhuluma ngayo even ngayizolo, intimacy with God. That's the highest dimension. Masuyitholile ipurpose yakho, bantu bazothi masengazi ukuthi ngizelele emhlabeni bese kuyabhora. Ah, ah, akubhora. Because then you then have what we call intimacy with God. Awufiki kule dimension yokuthi mkhulu ongakimi kunalo osezweni, ungenayo intimacy with God. Because you have to walk with God for some time for you to realize ukuthi hayi khona mkhulu ongakimi kunalo osezweni. Yabona, bese uhamba la uJehova athi hamba khona, wenza lokhu athi kwenza. I'm telling you, uba munye noJehova. Once you have what we call intimacy with God, I'm telling you, awuthinteki. Mina ngenza ukuthi phela komfundisi ohlethwe kakhulu ngisho nakule le ndawo yasePhola, kodwa we buka manje itende lenzani, limile liyawa. Next week is no online prayer, indawo yasezulu yobe igcwale ma. Why? Ngoba ngiyazazi indaba zami. Once you have intimacy with God, uyokhumbula ukuthi uJesu wathi izwe angeke linithande. Ubhasobha abantu mabakuthanda bonke, ubhasobha makuthiwa bonke abantu bakushayela izandla, kodwa khona into wrong ngawe. Bajabula baba makuthiwa balwa nawe, ngoba lithi izwe angeke linithande, izwe liyonizonda, ngoba anibona bakulo mhlaba. Asakhile la siyedlula baba, asakhile la siye kube bekunabantu baseluthela la, ngabe sithi mfana. Oh, uyabona ukuthi akekho vele. Athi mfana kaNkuluNkulu, wena ususa isono. Mfana, abekho mama. Bengiyana keyboard. KaNkuluNkulu, wena osusa. Mina into engichaza ngoJehova ukuthi uyasusa isono. Isono sakhe asisali uma ubhajatiswa, sisali ungamukela Jesu. Amanzi suke sekenzela ukuthi uzalwe nje kabusha, kodwa siyasala uma wamukela lo muntu abathi uJesus. Ukhona ubaba osusa isono. Akunandaba ukuthi wabulala umuntu, kodwa ukhona osusa isono. Akunandaba ukuthi wakhipha isisu, kodwa ukhona othethelela isono. Uyimfana kaNkulunkulu. Ngibuyisele emaqilongweni. Ngathi bona bayazi la izwi baba, izwi baba, bayazi la izwi baba, bayazi la izwi baba, izwi baba, izwi baba. Yabo, bayazi ke la izwi baba, izwi baba, izwi baba, izwi baba, izwi baba, izwi baba, izwi baba. Kwahlatshelwa lezi. Ya, zasindiswa kuhlatshelwa lezi gogrumo. Angiso nesibi esa enkosini. Jesu. Kwakungenama keyboard ke lapho. Kwakungenama keyboard lapho baba. Kwakungenama keyboard. Kwakungenama keyboard lapho bakusindiswa thina. Shiyela phose ihlahla, shiyela amatendele kungenama keyboard. Bashaya izandla kuphela. Ya, yiyo ke lasibuyisa le. Asiqalele phasi. Ngangiyiso nesibi. Uhlabela nini kanti wena? Enkosi. Jesu Nkosi yami. Jesu athola umuphumula. Wangethula, eh. Size ngaleyo nje ukuthi ukhona othula umthwalo. Uyawuzwa umthandazo akuthethelele bese ukwethula umthwalo. Akwazi ungenela wona namhlanje kodwa siphethela Jesu. Ngenzeka inhlaba ngiyiphathanga kodwa le nto ethula umthwalo siphethe yona bafowethu namhlanje. UJehova othulana imithwalo ukhona namhlanje. Wangethula, wangethula. Ezulwini, ezulwini, kula. Jesu wangethula umthwalo, Yabona, ayikho into esalayo mawuvuma. Ayikho into esalayo, ayikho. Nesono obosobaziwa ngaso masekafika ubaba siyasuswa naso. Akafelanga into engekho bafowethu, siyasulwa namhlanje, siyasuswa namhlanje, siyasuswa namhlanje. In the name of Simshayele izandla. Mercy still speaks. Mercy still speaks louder than judgment. Mercy still speaks louder than even sin. Yayeza mas louder even. Yabona umusa kaJehova uyangichaza, awunandaba nesono sakho. Sivele sithathelele nje same time. Mawuvuma nje ubuya kuye, isono sakho siyathethelelwa. Niya-understand ukuthi umntana wamnikeza okwabo ubaba wrong, ngoba ubaba wrong uyena onemali. Akunankinga, come, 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 come. uJehova umusa wakhe wanele bonke. Wanele bonke. Awunandaba mina ukuthi umama zalo okhohlakele. Kodwa nje mawusondela uza kuye uJehova uyayisotha lento. Uyalungiswa baba. Noma kuthiwa unamagwegwe unopete uyaziwa naselokishini ukuthi isidakwa esikhulu sala, isigebengu esikhulu sala. Zake zashumayela kwenye indawo kwavela umfana emuva phethe isibhamu wathi mfundisi ngibamba ngaso inkunzi lesi ngathi ungakhathazeki. Vele namhlanje yasala yonke into owenza ngayo umsebenzi obumnyama. Akazi ngizela ubani namhlanje kodwa noma ngabe yinto ekuhluphayo ephaketheni lakho kunogwayi funa ulibeke phansi namhlanje. Ubeka ibhodlela kabhiyela ekuhluphe lapha ngaphandle funa ulande uzolibeka phansi uthi baba ngiyasihlukanisa nalento namhla. Unentambo wayigaba wayigadiswa abaprofeti bamanga funa uyidabule funa ukuyilahla la lento kwamele isale. Anginesono sa, anginesono sa, anginesono sa. Oh. Sosoloza. Sosolo. Awukhululekile. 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 Awu. Awukhululekile. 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 Sizelelwa ngeke nama-out angaka afuna sami. Ngeke usindiswe nama-boyfriend awu-4. Kumele sale, kumele sale, kumele sale. Ngeke usindiswe nawo, kwamele sale. Awusindiswe nama-girlfriend awu-5, kwamele sale, kwamele sale. Awusindiswe nomona, kwamele usale ngapha. Awusindiswe nenkanuko, kwamele isale ngapha. Walahlani wena uma usindiswa? Awusindiswe iy'gubhu zakho, kumele ngishiswe baba. Ngeke usindiswe namagobonga namabhayi, kwamele ashiswe baba. Ayisale lento, ayilahle lento. Ngeke usindiswe namasesha amabhidana, ayisale lento. Dala badlala ngawe, ayisale lento, ayisale lento. Uyazikhethela ukuyishiya ka into, ngoba uwo owaphuma nentambo, owakunikeza intambo, akayigaba nokuyigaba, uyigaba makuza wona, uvela ayifake nje, athi makaqeda ayikhiphe. Mawudibana naye etown usuka right, khipha lento. Badlale ngawe isikhathi eside, khipha lento. Yabona le impondo sibeke lapha egeyidini, bahlekisa ngawe, khipha lento. So abeka impondo zembuzi egeyidini, kubonakalisa ukuthi nenza umsebenzi wabantu abanjani njani, abanganizwa, abanganazi, abanganiphenduli ukuthi, khipha lento. Yababa, leyiphambano ezimnyama ozifaka kuwo wonke umnyango oya ngaphandle neminyango yasendlini, uvala otokoloshi, hamba ogeza lento, hamba ogeza nophondo walanda, bathi uphondo lwenhlanhla, hamba olahla lento. Mina ngumprofeta, ngithanda ukuhleza abantu khona ngikhuluma naye manje. Hamba olahla lento, lento wayihlangene egeyidini, igubhe baba, yafakwa uwe. Le ketani walifaka egeyidini, kwamele liyokhishwa. Le nkukhu wayihlangene egeyidini, kwamele iyokhishwa. Le khanda lembuzi owalihlangela egcekeni, kwamele liyokhishwa. Nganginesono kodwa sasala. Lahlani namhlanje, ngoba khona into kumele uyilahle, into kumele uyilahle. Ezinye izinto futhi makuvuma zibuyisele emva. Ya, ezinye izinto makuvuma zibuyisele emva, ngoba uyabona ukuthi lezi zinto lezavela kabi. Angeke phela sayilanda irayisi yomlutho, walutha vele, kodwa khona okusendlini yakho kumele kubuyele emva. Kwakunjani, kumele uphisane ngako, ngoba umuntu umzalwane akahlali nezinto ezintshontshiwe endlini yakhe. Mzalwane ngeke alale phezu kombhede awutshonte. The devil is a liar. Ngeke niphupha kabi nina, izingubo zatshontshwa. Alikho iteki olithenga nge-backroom, olithenga nge-back door. Ufika ku-front counter, ukhipha imali, uthatha iteki. Lo othi, "Hey, thatha inamba yami, uyokuphathela ntambama," watshontsha wena. Lahla lelo teki. Ngeke ugcoke izinto zokwetshiwa nokutshontshwa bese ukanti impilo yakho yoba right. Khona omelisana. Angifuni ukukhuluma ngendaba yokubridgwa kwagesi. Uyezwa umasipala, yezwa umasipala nama-smart meter. Ngeke ngikhulume ngogesi, ngiyodilwa umasipala nomasipala lapho. Into engize nayo namhlanje, khona kumele ukujikise baba. Jacket yalo mfana, ibuyisele emva. Leya hoodie owayitshontsha lo mfana, wathi uyagodola, ungagodoli kanti uyayihalela ihoodie yeFabiana, ibuyisele emva. Lezazi ngubo lezo wayithola kuloya mfana, zibuyisele kuphi? Kunzima lindo, kulukhuni ukubuyisela ijakhethi. Bangashiya njani isono bahluleke ukubuyisela ijakhethi?